Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Imbukeli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. The passing of the fiscal framework through Parliament was unlawful, and the court has found that, and that has also been made an order of court. Sekulindwe ukuba ungqongqoshe wezemali u-Enoch Godongwana aqhamuke nosuku olusha lokuphinde ethule isabelomali ngemva kokuthi inkantolo ephakeme yase-Western Cape ikhiphe umyalelo ohoxisa ngokusemthethweni ukwenyuswa kwe-VAT. When it's safe to do so, the authorities will make contact with those the vehicle owners and then escort them in when it's safe to do so. Ithimba labacima imlilo eKapa lichithe usuku lonke lizama ukubhula umlilo oqubuke ezingxenyeni oqhubekayo nokuvutha ubuhanguhangu eTable Mountain National Park. Cardinals from around the world have met and they have decided that the conclave to elect a successor to Pope Francis will begin on May 7th. Ababhishopi bebandla lamaRoma Katolika abangaphezulu kwekhulu bazohlangana kusukela ngoLwesithathu oluzayo ukuze bavotele uPapa omusha ozongena esikhundleni sika Pope Francis ongasekho. Mbukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zakusihlwa enizethulelwa uMoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlaba ngaleli mhlophe qwa. Ake sibheke ukuthi namhlanje sihamba ngaziphi. Ungqongqoshe wezemali u-Enoch Godongwana ulindeleke ukuba asho usuku azokwethula ngalo isabelomali. Lokuza emva kokuthi inkantolo ephakeme yase-Western Cape imise ukwenyuswa kwentela yempahla ethengwayo i-VAT njengoba ibizonyuka ngo-0.5 wamaphesenti. Kusenjalo inkantolo isazoqhubeka-ke ibhunge ngengxenye yesibili yesicelo se-DS mayelana nomthetho we-VAT. Nkulumo yesabelomali kaNgqongqoshe wezemali u-Enoch Godongwana yamhlazi i-19 Nhlolanja ayizange isebenze nakancane njengoba nje amaqembu angaphansi kohulumeni obumbano engabonanga ngasolinye ngokukhushulwa kwentela yempahla ethengwayo i-VAT neyayinyuswa ngamaphesenti 2 ngaleso sikhathi. Mhlazi i-12 kuNdasa nokwase kuyihlandla lesibili Godongwana wamemezela ukuthi izonyuswa ngo-0.5%. Nokho lokhu akuzange kwamukeleke kwamanye amaqembu. Kusenjalo iDA ne-EFF okuyizimbango kwezombusazwe babese bebona ngasolinye banquma ukuya enkantolo ngenhloso yokuphonsela inselele ukunyuswa kwayo i-VAT. The passing of the fiscal framework through Parliament was unlawful, and the court has found that, and that has also been made an order of court. So now the VAT increase won't come into play on the 1st of May, and we can get on with redoing the fiscal framework. Umholi we-National Coloured Congress ongesiyona ingxenye yohulumeni obumbano zange azivotela isabelomali uthi isinqumo senkantolo asikho mqoka. We are not in particularly shocked at the court judgment, but it really doesn't affect anything. Silinde ukuzwa kungqongqosho ukuthi uzosethula nini isabelomali esisha. Saphinde sazokalisa ukuthi sihambisana naye indlela inkantolo elisingathe ngayo lolu daba. This moment of consensus demonstrates the strength of South Africa's constitutional democracy and the ability of its institutions to resolve complex matters through dialogue, cooperation and respect for due process. Nekhosathu isamukelile isinqumo senkantolo sokhoxisa ukwenyuswa kwe-VAT. Kusenjalo ukhomishana we-SARS u-Edward Kisvetter uthi SARS isamukelile isinqumo senkantolo ephakeme se-Western Cape sokumisa ukwenyuswa kwe-VAT. SARS has welcomed the decision because it brings legal certainty. Some of the issues are still up for debate and will be ventilated in court. And SARS is not necessarily a view on other than always honoring the outcomes of legal process. Now, what the court order yesterday helps us is in the administration of the VAT Act. And uncertainty or lack of clarity is not helpful for us as the administrator, neither is it helpful for taxpayers and traders or vendors, and ultimately it could compromise consumers at the point of sale.
I-EFF siphakamise ukuthi kuzofanele ungqongqoshe wezemali u-Enoch Godongwana ashenxe ngokusheshsha esikhundleni ngokunjalo nomqondisi omkhulu ehhovisi lomgcinimafa ngenxa yokubhuntsha kohlelo lwesabelo mali. I-EFF ne-DA ivunwe inkantolo ye-Western Cape ngokugunyaza ukuhoxiswa kwe-VAT okuyintela yempahla ethengwayo. Umholi-ke weqembu i-EFF uJulius Malema uxwayisa i-ANC ngokuthi kuzofanele ukuthi iqaphele ukuyiqhelanisa kwayo ne-EFF. We can leave the DA, but I'm not sure if MKP and EFF are better options. They are so aggressive and hostile against the ANC. So it's like choosing a devil and also but run into the fire. Lenkulumo kaMantashe ithukuthelise kakhulu ubuholi be-EFF. uMalema waxwayise abaholi be-ANC ngokuthi kufanele behlukane nokudelela iqembu lakhe ngoba uma izinto zibaxaka bagijimela kuyona i-EFF uma sebefuna usizo. They must not just speak loosely. You know, things are not working. Eh? You don't just speak like you have power from devil to fire, whatever. They are going to pass a motion of no confidence there in Parliament. What is Gwede going to do? He's going to go to fire. That fire will not be fire because you now want it to support you in defense of the president. It will be water now. It will be water, drinkable water. He must not just speak. He doesn't have numbers. uMalema uqagule nokuthi uma i-ANC iqhubeka nendlela yezilawula ngayo kungenzeka kugcina kuphenduka amatafula ngekusasa lesikhundla sikamongameli wezwe. Any motion of no confidence put against the ANC president will support it. Because he has put us into this mess. He's the man responsible for every mess we are experiencing today. Ngingusamkele Maseko, izindaba ze-SABC, ngibika ngiseGoli. Ithimba labacima imlilo eKapa lichithe usuku lonke lizama ukubhula umlilo oqubuke ezingxenyeni oqhubekayo nokuvutha ubuhanguhangu eTable Mountain National Park. Abacima imlilo basebenza ngokuzikhandla ukuqhubeka nokubhula umlilo wasendle oqubuke ezingxenyeni zeTable Mountain National Park eKapa ngolwesihlanu. Sekujutshwe izindiza ezine ukuba zilekelele ukubhula lo mlilo kanti abezemvelo kanye nabanye nabo bafaka isandla ekubhulweni lo mlilo. Umqondisi wabacima imlilo uthi lo mlilo sewenza umonakalo omkhulu kwezemvelo nasempilweni yezakhamuzi. Animal life are affected by it. Our own sort of basic health affected. If you look at the smoke levels that are happening here, those are some of the impacts of these wildland fires, which can have long-lasting impact, particularly people who are already affected with respiratory challenges. Kusenjalo umlilo ungqongqose amagumbo okufundela ishumi nomuvo nokubikwa ukuthi abesetshenziswa abafundi ukufunda abangaphezulu kwamakhulu amabili. Ngesikhathi kwenzeka lesigameko kuthiwa bebengekho onogada. Interimly, we will accommodate them in a school hall, but we will then be fast-tracking the process of making sure that we have 4 mobile units, which will be then assisting us as an interim measure. Abezimo eziphuthumayo eGoli bathi imbangela yalomlilo ayikaziwa namanje. EMS firefighters responded to a fire incident call yesterday evening at 6 o'clock in Riverlea, south of Johannesburg, where local high school had caught fire. 11 classes were completely gutted by fire during this fire incident. No injuries were sustained and the cause of fire remains undetermined. Ezinye zakhamuzi zithi zibone abantu ngaphakathi emagcekeni esikole ngaphambi kokuba kuthungeleke kwalomlilo. Uphenyo liyaqhubeka. Umkhandlu wababhishopi obhekele ukuqoka uPhapha eRome uthi abaholi bebandla lamaRoma Katolika bazohlangana ngasese ngolwesithathu olizayo ukuze bazokhetha uPhapha olandelayo. I have no comments. No comments, thank you. Umkhandlu wababhishopi obhekele ukuqoka uPhapha eRome uthi abaholi bebandla lamaRoma Katolika bazohlangana ngenyanga ezayo emhlanganweni ozokuba ngasese wokukhetha uPhapha olandelayo. Lo mhlangano uzoqala mhla ziyisi-7 kuNhlaba eSistine Chapel kanti uzofaka phakathi abaholi bamaRoma bayi135. Around the world
have met and they have decided that the conclave to elect a successor to Pope Francis will begin on May 7th. What it seems to mean is that they have agreed among themselves that they need more time to get to know each other. Because they could have started earlier, they decided to stretch it out. Kusenjalo amakholwa anezifiso ezahlukene ngopapa olandelayo. I hope that they get another pope with an open mind. I'd say to bring the world needs more peace. So I hope they have somebody in mind, which I think they probably do. So we'll see in a couple of days, hopefully. We hope it will be a pope from Asia or Africa. Catholicism is growing over there, and we believe it can be a support for the people over there when there will be an African or an Asian pope. Okwamanje asikho isikhathi esinqonyiwe sokuthi kuzothatha isikhathi esingakanani ukukhetha upapa olandelayo, kepha ezingqutheleni ezimbili ezedlule ezabanjwa ngo-2005 nango-2013 zathatha izinsuku ezimbili kuphela. Mbukeli sathi qu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. Sithe sibona indlu kwangathi ishona phansi iyagxisheka sihleli ngaphakathi. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu usunqume ukususa abantu abangaphezulu kwenkulungwane kwa-H eMlazi ngemva komonakalo odalwe imvula enamandla kuleya ndawo. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibika ukuthi sekulindwe ukuba ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana aqhamuke nosuku olusha lokuphinde ethule isabelo mali ngemva kokuthi inkantolo ephakeme yase-Western Cape ikhiphe umyalelo ohoxisa ngokusemthethweni ukwenyuswa kwe-VAT. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Ukhomishana wophiko olubhekele imingcele uDokotela uMichael Masiaphatho uthi bangaphezulu kweyinkulungwane eziyisithupha abakhalelwe amasongo kaSigonyela njengoba bebezama ukuphuma nokungena kuleli ngokungemthetho ngesikhathi sephasika. Ukusetshenziswa kwezobuchwepheshe kanye namakhamera kubukeka kuthile izithelo. Bangaphezulu kwesigidi abantu abadlule emingceleni yakuleli ngempela sonto yephasika. Kanti BMA ithi kuboshwa bangaphezulu kweyinkulungwane eziyisithupha. Nokuyisipalo esicishe siphindaphindwe kabili kwesangonyaka odlule. Just in the period of 10 days, we have been able to intercept and apprehend a total of 6,253 persons who were attempting to enter and or exit South Africa illegally. This is an increase of 61% compared to the 2024 Easter Operation interceptions, which were sitting at around 3,841. IBMA ithi abadabuka eZimbabwe, Mozambique kanye naseLesotho ibona bahamba phambili ngokuzama ukungena kuleli ngokungemthetho. All those intercepted without documents were fingerprinted, they were declared undesirable for 5 years and got deported to their respective countries, with the exception of the facilitators. This increased interception of 61% can be attributed to the deployment of high-tech surveillance drones as well as the body cameras. IBMA ihlonze imikhankaso yayo yephasika njengempumelelo. Izakhamuzi zaseBloemfontein seyizwakalisa ukukhathazeka ngokunyamalala kwamaphoyisa amathathu okwenzeke ngoLwesithathu olwedlule. Izinhlanu kwanyamalala amaphoyisa amathathu. Umphakathi uzwakalisa ukukhathazeka ngokuphepha kwawo eBloemfontein. Izakhamuzi zithi uma kulahleka amaphoyisa ziyini zona? Arithebetse gamashwe. Maikutlo ka Theke kabi futhi uzizwa engaphephile. Uthi uma kwenzeka emaphoyiseni kungenzeka nakubona. Uthata lebazifake ezicathulweni zabazali uthi nabo izingane zabo lezi amaphoyisa kuleli awaphephile. Amaphoyisa kuzwelonke uthi amaphaphu phansi wathi zikhona izigameko zokulahleka kwabantu kodwa batholakale. Ucele labo ke abangaba nolwazi kuba bathinte amaphoyisa. That with the assistance of communities we can solve this case. We are following all the leads, including
the vehicle that is around in the social media that have parked next to them at the filling station. We have processed that information, and we are not looking narrowly around that, but our investigation is quite broad. Kusenjalo amaphoyisa asekhiphe umklomelo wezinkulungwane ezingama-350 zamarandi kunoma ngabe ubani ongaba nolwazi olungaholela ekutheni kutholakale lamaphoyisa amathathu. Igameko eziqhubekayo zodlame ezikoleni zase-Orange Farm eningizimu yeGoli seyishiye abazali benokwesaba. Esigamekweni sakamuva umfundi ka-grade 11 ugwazwe omunye umfundi bengaphakathi emagcekeni esikole. Hlatshwayo ukhathazekile ngodlame oluqhubekayo ezikoleni e-Orange Farm. Indodana yawo Sinenhlanhla Hlatshwayo ugwazwe wabulawa kusolo omunye umfundi. Aniyatloba yona ka usane. Nekitsi ba ha kina liena ha kino goba la ke sasha. Boyibona. Balokuthi umntwana wakhe uzophumelela amnakekele. Uthi usaphatheke kabi namanje ubuhlungu abuzwayo angeke buphole okwamanje. Ivulani Ndlela Secondary lasiqaphile isimo emva kokugwaza komfundi emasontweni amabili edlule. It surprises us that you'll find learners coming with knives, coming with pangas, coming with all sorts of things that are not needed necessarily in a school, and they compromise the safety of both teachers and that of learners. Nethetha Secondary nayo ikhale sifanayo. Each time when a child leaves your house, you ask yourself, will your child return home safe? Abazali bathi umnyango wezemfundo eGauteng uyabayekelela. We will not be in a position to perpetually continue to provide the security in schools on a continuous basis. So that's why we really rely on the community. Parents must be involved. SGB members must be involved. Umphakathi ke wase-Orange Farm uhlala uqaphile. Uhulumeni waKwaZulu Natal uthi uhlela ukususa izakhamuzi eyingaphezulu kwenkulungwane eMlazi eningizimu yeTheku njengoba le ndawo ingaphephile. Namandla zakamumva zishiye imindeni engaphezulu kuka-100 kwa-A nakwa-J eMlazi Dengwane. Ongenani amakhaya angaphezulu kuka-50 adilikile kanti amanye aqhekeke izindonga asengcupheni yokuwa. Imvula iphinde yadala ukuthi kuqhume ipayipi elikhulu eliphakela amanzi okushiye lo mphakathi ungenamanzi. Izindlu eziningi kule ndawo zakhiwe njengengxenye yohlelo lokwakhela abantu izindlu noma ama-RDP. Sithe sibona indlu kwangathi ishona phansi iyagxisheka sihleli ngaphakathi. Emva kwalokho ke sithe sibona kwacaca ukuthi ngeke kufanele siphume kwagcina sekungaphandle kuxebuka usimende sekubonakala ukuthi indlu iyahamba nathi sikhona kwadilika nodonga ngezansi khona u3 days la kwakeneketha khona before iphasika kwaqala lapho kumonakala kwaqhuma phansi kwaqhuma izindlu amanzi nje ayageleza eyami iyathembisa muyibuka ungaphandle kodwa ngaphakathi iyasinka. Uhulumeni wesifundazwe uthi ziyaqhubeka izinhlelo zokuthi kususwe izakhamuzi ezibalelwa ku-1200 ezithintekile kodwa akacaci ukuthi uhulumeni uhlose ukuzithuthela kuphi futhi nini. We've got 6 pockets of land that have been rezoned where we are planning to relocate some of the families. Number 3, there's one issue which the MEC will announce around Konupia. I'm going to leave it up to the MEC sponsor to announce. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela nje emva kwekhefu noThini Ntshiza. Ngikubingela umbukeli emakhaya ngiphinde ngikwamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlo ake sibheke sime kanjalo liphenyileke izulu enkabeni yezwe kanti ke lithanda ukuthi nje limboze ngamafuku izulu kakhulukazi masibheke laphana kuKapa lodumo ngaphinde futhi ilindeleke leza imvula ke ezingatheni kakhulukazi nje masibheke khona ke laphana kwisifundazwe kaZulu Natal kana kanjalo kwisifundazwe eMpumalanga kanti ke kusasa sakhona ke leza imvula ezingatheni ilindelekile ithanda ukuthi nje iqiniseke kakhulukazi ngempela khona ke laphana uKapa lodumo lihambisana nayo ke le yankungu ekhasa phansi ngaphinde futhi ilindeleke le yankungu ekhasa phansi khona ke
laphana ngesifundazwe iKwaZulu Natal hamsana naleza imvula yethanda ukuthi iqinise njalo kuleza imvula nakhona ngaphela silindele nakhona ke laphana ngesifundazweni impumalanga kuyakhona ke laphana ePolokwane kanti ke amazinga ukushisa kusihlwa ame kanje lithanda ukuthi nje libandeke izulu ikakhulukazi lapha masibheke laphana koKapa lodumo singawulindela nje u13 kanti ke masibheke khona laphana ke Upington singawulindela nje u14 liyabandaka izulu ikakhulukazi nje phela laphana koGoli koSoweto kaNdonga ziyaduma liyakubuza ngempela ukuthi ngubonga ke ngo10 lithanda ukuthi nje lifudumale ke eMusina ngo19 liyabanda ke eMelo namhlanje ebusuku ngo12 bande njalo ke Lady Smith kuya kanjalo eMgungundlovu singalindela nje u12 kanti Richards Bay u20 masibheke nje laphana ke Islanda lime nje ku17 kanti eGqeberha u16 masibheke nje khona laphana ke eThekwini lime nje ku19 kanti kusasa lithanda ukuthi nje lifudumala ke laphana eKapa lodumo ngo21 liyashisa ngempela ke laphana ke eUpington ngo28 lifudumele ke Bloemfontein singawulindela nje u23 kanti ke eGoli limi nje ku24 kanti masibheke laphana ke Musina limi nje ku26 kanti ke eMelo lithanda ukuthi nje lifudumale ngo20 eLady Smith u25 kanti ke laphana ke Pietermaritzburg singawulindela nje u26 kanti ke Richards Bay u28 eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi singawulindela nje u28 kanti masibheke laphana ke Mthatha liyashisa ngo29 thanda ukuthi nje lifudumala ke nakhona ke eGqeberha singawulindela nje u23 ngesibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngintombi kaMadlamini ulangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli usale kahle.